Shit, that's ngeke ngayiqhumisa. I told you. Izoqhumisa. Ngitshela ukuthi izoqhumisa. Akayikwazi kusale nje beyivule. Nizoshona. Ngizwe Afrika Mzansi sanibonane nginibingelele kuphi na kuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uhlangana ke nalombukiso ngicela ungalenze iphutha subscribe ku channel ulike ivideo uphinde ke uciphize notification bell wenzelani na wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi ke mangiposta ivideo wena ke bese ke uthola i-notification then ngokusheshsha ke bese uyangena kiloyo video uyayibuka ngalezwa kwethu ziku Trend TV siyaqinisekisa ukuthi ke sikulethela ke udaba olusuke luthenda ngalolo suku lapha ke endaweni ke yamashu ngithi ka 6 section mangaphazami kodwa ke kuthiwa ke unyala road khona lapha kamashu ke hayi ke bafethu ke abafana ke sebeyithathile imali bebamba ke lapha ke imoto ethwala imali kuthiwa ke abafana ngokusho kombiko kuthiwa ke abalimazanga umuntu kodwa nje bafike bakhipha ke ama security ke ebephakathi ke emoteni bephethe ke inhlokohlela ezeyibhamu then ke basebe implanta lapha ke amabomb okuyiqhumisa ke imoto so emva kwemizuzwana ke beyiseqhuma ke imoto ke kwase kuthathwa ke imali eyisamba ke engadalulwanga so bafethu ke ibe njalo ke indaba abafana ke bashaya ke nje iclean job lapha ke kamashu kuyena ke lapha ke unyala road izona ndaba esikuphathele ke zona ke eshisayo osukile namhlanje make sure ukuthi like ivideo uya subscribe kwi channel mina nawe asihlangabezane kwi video elandelayo.